Ezihamba phambili indaba namuhla kugxekwa ukushisa kwenkantolo eMacekane. Ukhathazekile umndeni wobulawe eMelika kanti bayanda abadala sebebhalisela umgomo. Bukele nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu okamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Inkosi yesizwe sakwaSomophe eMacekane bathenjini ngasempangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uBongani Shilo Mthembu usesoleke intsha kule ndawo ebibhikisha ngokushisa inkantolo yomkhandlu yenkosi wakule ndawo. Ekhuluma ke nethemba lezindaba le1KZNTV uGabadela uveza ukuthi ukushiswa kwalesi sikhungo kudala omkhulu umonakalo njengoba ke kunamaphepha amqoka kakhulu nabe nemininingwane ebalekile aye acekeleka phansi. Isalishe kanje inkantolo yomkhandlu kwaSomophe eMacekane inyakatho nesifundazwe nokungazeki ukuthi yini imbangela yokushiswa kwayo. Inkosi kule ndawo isizwa sokuphatheka kabi ngalesenzo kwaze sekuningi okulahlekile kule nkantolo okuhlanganisa imininingwane yomphakathi. Umthembu usole laba bebebhikisha bekhala ngenkampani yakwaTronox befuna amathuba emisebenzi ukuthi ibona abashisele inkantolo. Ukusha kwenkantolo sokuhlungu kakhulu mashimane ngento eyenzekile. Kodwa ke akuyona into esithi ke mhlawumbe yenziwe zigebengu esiqhamuka kuphi, yenziwe umphakathi, izingane zomphakathi ezishisile inkantolo. Ukushiswa yini lokho mashimane ngincinzwe enye yengane khona futhi bezimanje ngisemhlanganweni kwaTronox phakathi ukuthi hayibo Nkosi ukuphi sekuhlela ukushiswa inkantolo la nomsi wakho bathatha upetrol manje bakha nenhlabathi yena bakha ngayo amabhomu lawo sikhuphukile imoto. Ikhansela kwa31 kuyo le ndawo ngaphansi komasipala uMhlathuze seligxekile ukushisa kwesakhiwo somphakathi kwazise kunemininingwane eminingi elahlekile ngenxa yomlilo. Ukhansela uSipho Ntombela uveza ukuthi konke sebekubeka emaphoyiseni. Sithanda ukukhuza kakhulu ke lokho okwenzakalayo ekakhulukazi ukushisa kwezakhiwo zomphakathi ilekelela umphakathi. Sithanda ukukhuza lokho ukuthi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani mhlambe indlela engcono yokulungisa izinto yikho ukuthi kuxoxwe. Kasazi ukuthi lesakhiwo njengoba simoshiwe nje bekwenze njani. Sifisa ke ukuthi lonke udaba silubeke ezandleni zamaphoyisa kube kanti okhuluma lamaphoyisa phansi kwesifundo ingcitshwa inyakatho likaMthaniya umbongeni Mdlalose uqinisekisile ukuthi kunecala elivuliwe lokushiswa kwempahla. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo eMacekana. Umndeni kaLindani Miyeni odlule emhlabeni ngemuva kokudutshulwa ngamaphoyisa ezweni laseMelika uthi awenemeneze ngendlela amaphoyisa kuleli azasi ngathe ngalo lolu daba. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV lokushinda sesikhaleni uSiphiwo Nhleko uthi ngabanika ukuthula enhlizweni uma ngabe bengatholi iqiniso ukuthi kwenzakalani kumzukulu wabo njengoba kunembiko engafani malungana nokushona kwakhe. Indida namanje lokudutshulwa kubulawe uLendani Miyeni obengokudabuka kuleli kodwa ke obesehlala eMelika Ehawaii. uLendani kubikwa ukuthi ke wadutshulwa ngamaphoyisa ngoba ke emsola ngokuthi ke uzame ukurobha omunye umuzi ongumakhelwane nokwathi kuma amaphoyisa amathathu efika endaweni yesigameko umnikazi walowo muzi wakhomba umyeni ukuthi ke nguyena obezama ukurobha. Umndeni kaMyeni ohlala eSikhawini uvakashelwe ke yithimba lezindaba namhlanje nokuveze ngokusobalayo ukuthi aweneme ngokuvela kwestatimende eziningi futhi ezingafani zokuthi ke udutshulwe nje bekwenze njani umyeni. Okunye futhi okusiphethe kabi inkinga yamaphoyisa. Amaphoyisa awavezi ifootage kahle phelele. Uma bebengasenzela into ephelele besingakuthokozela lokho. Besikhombise kusuka kuze kuyoba siphilile ngoba ukulalela lokhu kuyahluka. Kusenzima kunjalo umndeni kaMyeni uthi ke awazi uzothatha nohlanganise nani ukuze ke bekwazi ukubuyisa umzimba wakhe uzofihlwa ekhaya njengoba kuyizindleko ukubuyisa kwesidumbu sisusa kwelinye izwe. Kungesikho khona kodwa ke bathi ke bayadinga nokukhanselishwa ngokwengqondo njengoba bethi ke kusanzima kubo ukwamukela okwenzekile njengoba bethi basahlukumezekile.
Uma singaluthola usizo lokubuya komzimba ngoba sengathi bathi kuyabiza kakhulu asingeke sibe nawo amandla. Uma-ke uhulumeni noma ubani-ke ongangenelela akwazi ukuselekelela singabonga kakhulu. Emva kuba-ke umzimba usubekiwe uney'ngane. Ubaba lo obezondla iy'ngane zakhe ey'thanda iy'ngane zakhe. Angazi-ke noma bangaba khona bangasibhekelela endabeni yengane. Babonge kakhulu-ke kwikhansela lendawo lamasipala uMhlathuze amazwi enduduzo avela kumengameli wezwe, umphakathi kanye nezidathelike ezenza isiqinisekiso ukuthi abantu bayakwazi ukuthi bathole iqiniso ngokwenzeka. Ukuthi isikakhulu umengameli wezwe ukuthi uyezwe lana nathi nalokhu abalungisayo ukuthi bengasiza ngakho siyabonga. Okukhulu futhi ongafanele sikushiye ngaphandle thina sisekhaya laseMhlathuze. UMhlathuze uyabonakala ikhansela lesigceme lifika lizobheka idingo zethu njengoba nathi uMhlathuze uyikhaya lethu. Asikwazi noma bekhona abali phezulu kodwa abafani nabantu suke beseduze nathi abakwazi ukufika physical babona. Lokho ke singeyeke ukubonga nani njengeintatheli ukuthi nizobheka ukuthi lokho okukhulunywayo kuyikho yini ukuthi kukhona umntwana owenzeke kanje bese nikudlulisele emhlabeni wonke ngoba okuhle ke ngani ukuthi udaba niyakwazi ukuthi lobo buhlungu nibudlulisele nakwabanye abantu. uLindani ubengunjiniyela kanti-ke ubengumdlali webhola lombhoxo ngaphambilini. Ushiya-ke unkosikazi wakhe waseMelika kanye nabantwana babo ababili. Lezi-ke izindaba ze-1KZNTV, mina nginguSamkeliso Ngqulunga, ngibika ngiseRichards Bay. Umnyango wezempilo kuleli uthi bangaphezulu ka-126,000 abantu abadala sebebhalisela ukugomela i-COVID-19 selokhu kwethule kuhlelo lokubhaliselwa kwabo ngoLwesihlanu olwedlule. Uhlelo lokubhalisa abantu abaneminyaka engu-60 kuya phezulu i-Electronic Vaccination Data System phecelezi EVDS luqale ukusebenza ngokusemthethweni ngoLwesihlanu ntambama kanti kubhaliswa kuwebsite. Lwethula nje abantu abaningi basakhathazekile ngokuthi uhlelo lokugoma kuleli luhamba ngokonyawo lonwabo. Lolu hlelo lwethulwa nje abantu abaningi basakhathazekile ngokuthi uhlelo lokugoma kuleli luhamba ngokonyawo lonwabo. Muva nje kumiswe nokugonywa kwabasebenzi bezempilo abagonywa ngeJohnson & Johnson. Umgomo umiswe ngemuva kumbiko othi-ke eMelika kunabesifazane ukuthola ukuthi igazi labo selinamahlule ngemuva kokugonywa ngalomgomo. Ungqongqoshe wezempilo kuzolonke uDkt. Uzole Mkhize uthe uhlelo lokugoma luhamba kahle futhi uzoqhubeka uma ngabe sekutholakala ulwazi oludingekayo. Nkosikazi Milano Wolmaran umphathi we-EVDS kulo mnyango uthe ngehora nje luvuliwe lolu hlelo kubhaliswa abantu abangu-126,000. Wolmaran uthi bazoqinisekisa ukuthi kuphephile futhi bayazi ukuthi bakhona abantu abangenawo kwawona kamakhalekhukhwini noma amaselula kodwa uma ngabe bengakwazi ukubhalisa ngokohlelo lozobuchwepheshe kuyabhaliswa-ke nasey'khungweni zokugoma kodwa kabafuni ukuthi kube-ke nabantu abaningi abashaya ujenga lowo layini. Kanti uma ngabe abantu sebebhalisile bazobe sebethola kumyalezo batshelayo usuku lokuthi bazogoma nini. Dkt. Kuzwele Mkhize uthi uhulumeni ufuna ukugoma kuqaleke ngalabo abasengcupheni yokuthola i-COVID-19 okungabantu abadala nabagulayo. Nxuseka amalungu omphakathi akwaziyo ukusebenzisa ubuchwepheshe ukuthi asize abantu abadala bangakwazi ukuzibhalisa. Kanti ilinganisela ku-250 million randi imali nje esiyibeke eceleni ezobhekana ngqo nokunxephezela labo abangase balimale noma babe neyinkinga eyinzulu emva kokugonywa. Imeya kamasipala uMthonjane neMelmote enyakatho KwaZulu-Natal uSibonge Nkosi Biyele ilengelwa yizembe njengoba kuvele indaba zokuthi iqembu le-IFP selithathe isinqumo sokuyehlisa esikhundleni. Isinqumo ke sokuphuca kubiyela amaketanga ommeya kubika ukuthi sithathe emva komhlangano obusolunde ngempela sonto edlule lapho khona ubiyele bevele phambi kwekomiti eliqondisa ubugwegwe. Ubiyela wabizelwa kuleli komiti kulandela izinsolo zokuthi waba ngungqondongqondo ekuhleleni umbhikisho owawulwa nemenenja kamasipala uMnumzane Philane Sibiya. Emva kwalombhikisho kwabe sekuqalwa uphenyo nolwathola ukuthi ubiyela waba nesandla ekuhlelweni kwawo. Kubikwa ukuthi ubuholi be-IFP buhambele kulomasipala ngoLwesithathu lapho bekuhlangene khona namakhansela aleli qembu.
Ngokomthombo, ubuholi be-IFB bebuphethe incwadi yokwesula obekufanekeleke isayinwe uBiyela, kepha uBiyela ubengekho kulomhlangano. Kuthiwa ke ubatshelile abaholi be-IFP ukuthi angeke ayisayine lencwadi, wathi ke abamxoshe okungcono. Kuthiwa ubuholi obebuthunywe i-IFP buhambe budangele. Kubukwa ukuthi lolu daba seluzobuyela olundi, kanti kulindeleke ukuthi lubhungwe ngoMsombuluko namuhla. Imizamo yokuthola ukuphawula kukaBiyela kanye neqembu le-IFP kuzowashaya isikhathi sokubika lolu daba emoyeni ingaphumeleli. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV. Mina ngingoSamukeliso Nqulunga, bika ngiseRichards Bay. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli libiza R14.27 kwidola laseMelika, libe u19.77 kupondo yaseBrithani, libe u17.08 kwi-euro yase-Europe. Kanti intengo yegolide yona $1,778.68 ounce, kuthi intengo kaolo ngahluziwe yona $66.77 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. IPSL isimemezela ukuthi kumdlalo wamanqamu weNedbank Cup ka-2021 uzobe uphakathi kweChippa United kanye neChakuma Chamatsivandila iTTM ngamafuphi, wona uzoba kuyona-ke inkundla iBloemfontein Stadium. Kanti akwaziwe ukuthi iyozala inkomoni njengoba iTTM iguqisa amaSandawana eMamelodi Sundowns emva kokuba idlale ngokulingana zadudulana zaze zabhekana-ke kuma-penalty. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Zangoma zezulu mazisikaze ngamashoba enkonkolo eshaphasi ngonobhadula zingayilo thina kancane imbumba zithe empangeni emadlazeni kaMthethwa lizothi qwaqwa ngamafudumale ngokuhamba kosuku amazinga okushisa u15 kuya ku22 degrees, eThekwini 16 kuya ku22, eMgungundlovu u12 kuya ku21 degrees, Olundi 13 kuya ku23, eCobhe eMantente koHlokozi u9 kuya ku18 degrees, siphethe ngefilide eNewcastle eMadadeni u9 kuya ku20 degrees. Nina bovava lenkunzi yakithi kwakhetho umthanda akayigwebi ichoma ngazo zombili okamzimba umntana nethimba lonke nje le indaba seyiguqise bese iphakana muhle indaba na kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo sobe sikhona.